Cool. Sanibona zamani Zulu Nation, namukelekile kwi-livestream yethu yesithathu. Ngicela ni-commenta, nithi ngikhona lapha kuma-comments, nithi ngikhona, mase nikhona, ngicela ni-comment. Okay. Namhlanje ngifuna ukukhuluma nge-lockdown. Angithi sonke sise lockdown. Nami futhi nathi futhi eHanoi, eVietnam. Ngihlala eHanoi, eVietnam. Sise lockdown. Nathi. Nazo. Na ama-notes ami. Okay. So nathi eVietnam sise lockdown. Ngathini? So namhlanje angithi namhlanje uSaturday. Namhlanje uSaturday April 4. Yeah. Namhlanje April wesine. Yeah. April umgqibelo angithi uSaturday namhlanje umgqibelo. Namhlanje umgqibelo. Namhlanje umgqibelo. U4 ka-April nazo. Namhlanje ngizokhuluma ukuthi mina ngenzeni namhlanje ku-lockdown. Angithi angihambi kakhulu. Angithi njengoba kukhona i-lockdown, thina sihlala ekhaya kakhulu, endlini nje uvaliwe. Kodwa siya esitolo ukuthenga ukudla. Yebo. Okay, angiboneke lapha. Oh, Rowan, sawubona Rowan. Unjani? Ngatype lapha ukusho ngiyaphila. Nazo. Okay. So namhlanje umgqibelo uSaturday 4 ka-April. Okay. So ngizokhuluma ukuthi ngizosho ukuthi mina ngenzeni namhlanje. So mina namhlanje ngiye esitolo. Ngizothi nje ukuthi ngiye esitolo Marumat. Angithi iMarumat sengathi i-Woolworths yase Vietnam, iMarumat. Yebo. Manje lokhu njani? Okay. So manje uzojoina kanjani? Okay. Ngiye esitolo. See. That's a playback. Ukuthi mina ngiyamtshengisa ukuthi ujoinwa kanjani. Ujoinwa i-livestream kanjani. Okay. Okay, ubani ukhona? Okay, uyaphila Ron. Ngiyabonga. Okay. And just if there's anyone else or bugayo, here's a question for you to answer in the meanwhile. Wena wenzeni namhlanje. Okay, and I have a translate at the bottom there. Wena, what did you do? Wena wenzeni. What did you do today? Wena wenzeni namhlanje. Okay. Mina
namhlanje ngo-Saturday ngiye I went. Let me just keep this open. Okay, anybody that's joining, can you type in the comments? Oopsie. Can you type in the comments? Wena wenzeni namhlanje? Ulele noma wena uye uthenge ukudla noma udlale ama-games i-PlayStation noma ufunda naso. Oh, 9 notification. Oh, cha. What do so? Okay. Mina namhlanje ngiye esitolo. Store. Esitolo to the store. Esitolo. Emarumat. Emarumat ingathi i-Woolworths nje. Ngihambe ngesithuthuthi. Isithuthuthi siyini? Yini isithuthuthi? Niyazi ukuthi isithuthuthi yini? Mina angithi ngishayela isithuthuthi. Yini isithuthuthi? Ngicela nifake kuma-comments ukuthi iyini isithuthuthi. Mina ngihambe. See? Mina ngihambe. I went. Ngihambe ngesithuthuthi nazo. Okay. So kumnandi kakhulu ukuhamba ngesithuthuthi. Kumnandi kakhulu. Ngizonibonisa ukuthi isithuthuthi sami ilesi nazo-ke. Ilesi isithuthuthi sami. Isithuthuthi sami simnyama. Yini emnyama? Simnyama noma simnyama. Ngathi into emnyama. Simnyama isithuthuthi sami. And kumnandi kakhulu ukuhamba ngesithuthuthi. Nazo-ke. Okay, khona bani lapha? Oh, sawubona Li. Buthi. Oh, ububhala. Okay. Ububalani? Ubala incwadi, a book, noma ubuwenzani? Ububhala. Okay. So, nazo, Rowan, utholile. Motorbike, nazo. Utholile. Isithuthuthi, motorbike, nazo. Ngesithuthuthi. So, I went by bike. Motorbike. Ngithi isithuthuthi motorbike. Motorbike. Lapha eHanoi izithuthuthi ziningi kakhulu izithuthuthi la eHanoi. So mina ngihambe ngesithuthuthi. Ukuhamba ngesithuthuthi kumnandi kakhulu. Kumnandi kakhulu ukuhamba ngesithuthuthi. Angithi unenkululeko, uyahamba nje uthi kumnandi kakhulu. Futhi kuphephile, ku-safety kakhulu. Futhi kuphephile eVietnam. Kuphephile, ku-safe eVietnam. It's safe, kuphephile eVietnam ngoba wonke umuntu, everybody
uhamba. Wonke umuntu uhamba kancane. Uhamba kancane. Ngithi Hanoi top speed le isivinini esiphezulu kakhulu 50 kilometers ngehora. 50 nje. Uvamile ukuhamba nje ngo-30. So sihamba kancane kakhulu. Yeah, sihamba kancane. Nazo. So athi ngenze recap lapha. Mina uZamani namhlanje ngiye esitolo eMarumat. Ngihambe ngesithuthuthu. Isithuthuthu. Angithi ilesi isithuthuthu sami. Isithuthuthu sami simnyama. Into emnyama. Simnyama. So angithi nayo ke yabona nalaphaya into encane le mina ngifaka ucingo lapha. Ngifaka ucingo kuleyo nto leya. Bese lento angazi ukuthi niyabona kwi-helmet. Lento nama-speaker ngaphakathi ukuthi ngixhumana nge-Bluetooth ukuthi ngilalela umculo. Ngilalela umculo. Le engithanda ukulalela ubani imthente. Yeah. Nazo nayi imthente. So manifuna umaskandi. Umaskandi wangempela imthente lo. So mina ngishayela isithuthuthu sami eHanoi. Ngishayela isithuthuthu sami ngilalela umaskandi wase South Africa. Nazo. Okay, asibuke ke khona amanye ama-comments. Nazo, how umzala wami Clive, yeah, isithuthuthu ngempela. Okay, ngisacela nibale kuma-comments. Nina ngicela ukuthi nibale kuma-comments, nitype kahle ukuthi nina nenzeni namhlanje. Okay, wena wenzeni namhlanje. Ngizothi kanje. What did you all do today? Ngizothi nina nenzeni namhlanje. Okay. Mina namhlanje today ngiye esitolo eMarumat ngihambe ngesithuthuthu. Isithuthuthu ngempela eVietnam wonke umuntu uyahutha. Uhamba uthi nithi sukani endleleni, sukani. Nazo isithuthuthu ngempela eVietnam. So ukuhamba going ngesithuthuthu kumnandi kakhulu futhi kuphephile eVietnam ngoba wonke umuntu uhamba kancane. Slowly. Wonke umuntu uhamba kancane. Okay, let's see what some other people are writing. Okay, Rowan, namhlanje ufundile. Ubufunda ni. What were you learning? And Fli, ububala ni. What were you writing? See if anybody else is checking other comments.
Bufunda. Okay. So athi ngibale kanje. Nina nenzeni namhlanje? So uli ube bhala. Lee was writing. Ube bhala. And Rowan, okay, funda, and I can say Rowan. Rowan ube funda. So Rowan was learning or reading. Okay. And just a quick note on this. If Lee wants to say, I was writing, you say, bengi bhala. Bengi bhala. Cool. So this is the continuous tense in Zulu. I was writing. Okay, I was writing. Continuous. I'll put a little thing there. Continuous tense. Continuous. Okay. Nonke. Nina. Okay, it's a question for everybody. Be writing down in the comments, please. It's a good highlight color. Green. Nina. Nenze. Ni. Nenze. Past tense. Ni. What? Namhlanje. Okay. What else? It's back. Yeah, that's okay. But everybody. Cool. Thank you. Ngiyabonga kakhulu for ama comments. Okay. So, bengithini. Okay, so nasi isithuthuthi sami simnyama sisha sine bhokisi la emuva. So, uma ngiyothenga amagrosa, thatha amagrosa, vula ibhokisi, faka amagrosa, vala ibhokisi. Kulula. Does that look familiar? Kulula.com. Kulula. It's lula. Easy. It's easy. Oh, really? Easy. It's easy. Kulula. Naso. Kulula. Enye into ke manje ukuthi eHanoi umoya mubi. Njengenjwayelo umoya mubi. So nazo ke umoya wase Vietnam ngiyabona lapha u72. Lokhu kuhle kakhulu for iHanoi. Athi ngibone lapha. Okay. Nayo leyo nto ukuthi ebusuku kuyanyuka kuya ku 150 180 kodwa lapha isikhatsini lesi ntambama in the afternoon namhlanje ntambama lehlile kakhulu liye ku green green ngabo under 50 phansi kwe 50 lokho kuhle kakhulu. So njengoba wonke umuntu use lockdown eHanoi umoya muhle ngiphefumula kahle azonke. So njengoba, I'm going to write some bigger sentences for those that can follow. Njengoba wonke umuntu lockdown umoya eHanoi
muhle, muhle kakhulu. Umoya eHanoi muhle kakhulu. Mina ngivula amawindi, ngivula amawindi. Mina ngivula amawindi. Ngiphefumula kahle. Ngiphefumula kahle. That's all. Asibona ama-comments la. Okay, so Rowan ubefunda, Uli ubebhala, naso. So nonke ngicela nibhale kuma-comments ukuthi nina nenzeni namhlanje. Mhlambe uzobhala lapho uzothi mina I was da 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 da. Ngabala ngesingisi. You can write in English if you want. Mina I'm gonna have here. I was da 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 da. I was whatevering. Uma ukwazi ukubhala ngesiZulu kuhle kakhulu. Kodwa yeah, asibona ke khona umuntu obhalile. Cha. Okay, asiqhubeke lapha. Okay. So uli ube bhala. Li, see if I can hear you. Ubuwenzani? Wenzeni namhlanje? What did you do today? Bengibhala. Naso. And Rowan, wenzeni. Wenza, to do. Wenzeni. What did you do? Namhlanje. And then you say Bengifunda. I was reading, or I read. Rowan, bengifunda. Kuhle kakhulu. Okay. Athi ngichaze kancane lapha. Njengoba wonke umuntu, every muntu, person, lockdown, umoya, umoya eHanoi, la engihlala khona, ngihlala eHanoi, ngifundisa isingisi. Umoya eHanoi muhle kakhulu. Sino umoya muhle. Umoya muhle. Buka-ke lapha ngizothini. Sifaka u-pink nazoko. Umoya muhle. Muhle. The air is good. Good. Muhle, you can also have umuntu, a person. Muhle, a person is beautiful. Muhle. Now, maybe some of you might recognize muhle when you see food. And you say, oh, muhle ukudla. So now muhle means someone is beautiful, or if you're talking about a word, the word is good. Now we have ukudla. You have to speak about it. You have to talk, if you're talking about ukudla, the link to ukudla is ku. It. Kuhle, the food. Kuhle, it looks good. It's beautiful. Okay? So you can't use hle anymore. If you want to say the food is delicious. Kudla kumnandi. Okay? Delicious. Okay. So just a quick note for if you've heard people saying, or if you've said before, I used to say it.
ukudla, the food, muhle ukudla. That doesn't make any sense. Okay, so muhle, someone, a person, is beautiful. Or the air, umoya, is good. But food, ukudla, you have a uku beginning. So you need to talk about food by saying it with a ku. Ukudla kuhle means it's beautiful. Ukudla kumnandi, food is delicious. Okay. So, njengoba, as, or seeing as, or because, that type of thing. So because wonke umuntu, every person, uku-lockdown, umoya eHanoi muhle kakhulu. Mina ngivula windows, ngiphefumula kahle. Nazo asibona ke. Okay. Kuno nazo. Okay, ngiyabonga kakhulu uli uthi namhlanje eJozi eGoli naso. So Jozi, ngiyabonga kakhulu Jozi, uJozi, uli uthi namhlanje eGoli line kakhulu. Kukhona amanzi amaningi. Okay. So namhlanje eGoli ukuphi? Johannesburg, eGoli. Chaza igolide, gold, place of gold. Namhlanje eGoli line. There's many words for rain. Neta, na, just the word na, is also rain. So we can just use this one for now, rain. So today, namhlanje eGoli line. Li is now it for the weather. So the weather rained. Line kakhulu. Bekukhona. There was amanzi. Amanzi amaningi. Okay. So nisele ekhaya. What did you say there? Mani sihlala ekhaya naso. Si sale ekhaya. We sala kahle. Mangithi sala kahle, I mean stay well. So li, you would say si sale. We stayed ekhaya nazo. Okay. Let's do a recap of everything we got here. Okay. Umoya inkululeko. These are my notes. Good. Got that. Namhlanje. Okay, just doing a quick recap of everything. If you got something else you did, please thing there. How's it, Sean? Thank you very much for your comment. I'll have a read just now. In reply. Okay. So Nina, all of you. Nenzeni, you all do. Wow. Nenzeni, one word. What did you all do? 5 English words. Oh, hallelujah. And you can say mina bengi, I was. Okay. So uli, ube, bala. Uroen, ube, funda. Mina namhlanje ngiye, I went, ngiye esitolo. Emarumat. Sengathi Woolworths. Ngihambe, past tense, ngesi
Tututu. Right? Is tututu. And nasi is tututu. Sa. Okay, ukuhamba, going, ngesithuthuthu, kumnandi kakhulu. Futhi, nice word here. Futhi, and kuphephile. Sorry, we can't see that. Kuphephile. Vietnam, ngoba wonke umuntu, everybody, uhamba kancane. Mhlambe ngo-30 kilometers. U-50 kilometers usuku ujaha kakhulu. U-50 ujaha lokho. Kulula. Manje mayelana i-lockdown, njengoba wonke umuntu uku-lockdown, umoya eHanoi muhle kakhulu. Mina ngivula windows, ngiphefumula kahle, ngi-offer i-air purifier. Ngoba ngine-air purifier, ama-air purifier amabili ukuthi a-clean umoya. Okay. Nazo-ke, and just going, here we go. There's Lee's comment there. So, umoya muhle kuthiwa emazweni onke izilwane, izingulube, ngathini, izinyamazane, buck, amatata, yonke into ziyabuya, ziyahamba emgwaqeni. Mawugugulisha lapha kuthiwa ngizogugulisha ngesiZulu kodwa iGoogle ayazi Zulu. Ayazi Zulu. Yeah, nazo-ke. Going like mina ngithanda lento kakhulu. Ngathini? Yahoo, asibuke lapha ku-Yahoo. My data. Cookies. I agree. Angithi wonke umuntu uyavuma nje angazi. So, asibona-ke lapha. Buka-ke, naye izimbuzi ziyabuya. Yonke into iyabuya. Iyangena emadolobheni. Iyahamba. Idla utshani lapha. Idla ingadi. Your perfectly manicured garden. Iyadla nje. So, Kaylee, uwasha izitsha. And then Kylie, sorry, I don't know how to say your name. So, Kylie, washa izitsha. Shame. Kylie, woza ngala. Woza uzowasha izitsha zami. Unezitsha lapha ezingcolile. Sikade sidla inyama yenkukhu. Mnandi kakhulu. So Kylie washa izitsha. So ngiyabonga kakhulu Zamani Zulu Nation. Ngiyabonga ukuthi nibe khona. Cool. Please like and follow Zamani Zulu page. There is a little button somewhere to follow live posts, so you'll get notified when I'm live. Again, there'll be 3 more of these sessions for lockdown. And yeah, if you have any questions, send me a message on Facebook. Also have an online course coming out soon. So send me a message if you're keen for that. And I have private classes and a group class on Thursday evenings. I'll send out more adverts about those things. Another advert coming out soon is a little course for kids, like a group Zoom get-together focused for generally for kids. But I'll have an announcement on that on Facebook later. Ngiyabonga kakhulu Zamani Zulu Nation. Ngiyabonga ukuthi
nibe khona nami. Ngiyethemba ukuthi nibe right, nibe safety. Salani ekhaya, ningayi out, ningaphumi ekhaya. Salani ekhaya, salani kahle. Ngiyabonga. Bye-bye yini.